Ngibingelela abazalwane ekuseni egameni likaJesu. Umama Hollywood. Ngiyambonga uNkulunkulu emuhle ngaso sonke isikhathi. Ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu. Ngiyalithanda izwi lakhe. I like to preach the word of God. I like to preach everything about God that is in me, that I found one day when I received the gospel of God. Ngiyamethemba-ke uNkulunkulu bazalwane. Ngisazovula izwi lenkosi ekuseni enguNkulunkulu othembekile. Siyothola izwi lenkosi kuTimothiyo, 1 Timothy 2 verse 5. Yona ifundeka kanje: "For there is one God and there is one who brings God and the human beings together, the name Christ Jesus, who gave himself to redeem everyone." That was the proof at the right time that God wants everyone to be saved. And that is why I was sent as an apostle and teacher of the Gentiles to proclaim the message of faith and the truth. I am not lying, I'm telling the truth. Baba, izwi lakho linamandla, ligcwele ubungcwele, likhazimulelwe nguwe, liphefumulelwe nguwe, mnikazi walo. Sazokhuluma, Nkosi yami, abantwana bakho. Ngithemba wena, ngithemba isandla sakho, ngithemba ubukhona bakho. Ngiyabonga ngegama kaJesu Kristu, amen. Bazalwane, siyambonga uNkulunkulu ekuseni emuhle enguNkulunkulu ophilako, uNkulunkulu othembekile, uNkulunkulu ongasikhohlwa, uNkulunkulu ongadangali ngempilo zethu, uNkulunkulu ongalibali ukuthi sikhona emhlabeni. Ngiyamphakamisa ekuseni. Ngibonga ukuthi, bazalwane, kube khona njalo ngaphakathi kithina amakholwa lemfihlakalo kaMoya Oyingcwele ukuthi ihlale ivutha ngaphakathi kwethu, singatholi ukuthula noma izinto zimnandi, noma a hard time passes, kodwa lento engaphakathi kithi, lo mthombo owatshalwa nguMoya Oyingcwele ngaphakathi kuthina, abazalwane, uma samukela insindiso, usolo uloko uyagobhoza empilweni zethu ngaphakathi lwethu, bazalwane, alitholi ukuthula. Haleluya! Ilento engaphakathi kithi that is pushing us, bazalwane, to preach a word of God, even if it seems like there is no need, kodwa to preach a word of God. There is a force in us, bazalwane, to preach a word of God. Kodwa ngithanda lapha, bazalwane, lithi izwi lenkosi, bazalwane, uJehova uyathanda ukuthi abantu bonke bafinyelele ukulazi iqiniso likaNkulunkulu. Lithi ngegazi likaKristu Jesu sasinda. Lithi alikho elinye igama elinikiwe emhlabeni ukuthi abantu bangasindiswa ngalo kodwa likaKristu Jesu, inceba likaKristu Jesu elingadala okusha ngaphakathi kwempilo yomuntu, elingadala impilo ngaphakathi komuntu, elingabuyisela konke, libuyisela ithemba, libuyisela ukulahleka komuntu, libuyisela umqondo odidekile egameni likaJesu. Yingakho, bazalwane, there is a relationship between umuntu noNkulunkulu, ngoba nali iBhayibheli ekuseni, uJesu waba a vessel to bring people with God together, ngoba siyalazi ukuthi saliyenza iqebo ekuqaleni, bazalwane, sahlukana noNkulunkulu. Kodwa namhla ekuseni liyasikhumbuza iBhayibheli, lithi kwakukhona igazi elachithwa ukuthi abantu babuyela noNkulunkulu. Ingakho, bazalwane, kunalento ephilayo ngaphakathi kwaloyo naloyo ekufanele ivuseleleke ngamandla kaJehova, ekufanele ivuseleleke ngomlilo wesulu egameni likaJesu enguNkulunkulu ophilako. Nangalesikhathi unguJehova onamandla, izwi lakhe liyadala njalo ngaphakathi kwethu, liba imvuselelo enamandla. Uyasithwala uMoya Oyingcwele asindlulise, bazalwane, ezimweni ngezimo. Uyasithwala uJehova ezintweni zonke, asindlulise ngesandla sakhe. Bheka, his promises, bazalwane, it remains all the time. Wethembisile ezwini lakhe ukuthi abahlala kuye uyawubathwala ngesikhathi esinzima. Bheka namhlanje uJehova usolo enathi, noma singayinaki lento, kodwa uloko enathi. He keeps his promises in the mighty name of Jesus. Namhla uyakhuluma uJehova ukuthi vuselelekani empilweni zethu, ngoba nalandwa encebeni eGolgotha, entabeni ephakeme. Hallelujah, mighty Jesus. Intaba ekwakufanele kukheswe, ngoba lithi izwi lenkosi, uma ngilizwa kahle, lithi bonke ababuthene kule ndawo ngenxa kaKristu Jesu walahlelwa, walahlwa ngeqala, haleluya, ukuze ayobethelwa, bazalwane. Kodwa kuleya ntaba, uma ngilizwa kahle, was a mountain that was supposed, bazalwane, ukuthi ibe rejected, hallelujah, a cursed mountain. But hallelujah, ngoba lento, the curse that they were bringing there was the blood of Jesus, mighty Jesus. Kodwa amandla kaJehova, bazalwane, amandla kaJesu, they purify even the mountain. The mountain of Golgotha yathola umusa, haleluya, yathola umusa emehlweni kaJehova, ngoba lesi sitsha bebasiletha kuzo, loyo muntu wayekufanele achithwe igazi lakhe kuleya ntaba, bazalwane, was a purified blood, was a powerful blood, was a power of God. Kodwa ibandla, bazalwane, laba bebakhona, ngiyakholwa ukuthi namakholwa wayekhona kuleya ndawo. Mighty Jesus Lord, wayekhona amakholwa elahlelwa, ilahlelwa indodana yomuntu ezandleni zaboni. Kodwa ngoba amandla wayengasekho kubakholwa, elithi iBhayibheli walandelela, haleluya, indoda kaNkuluNkulu uPetro walandelela, kodwa aphela amandla ngenxa yalesimo, aphela amandla ngenxa yobuthakathaka. Kodwa lithi iBhayibheli elifika entabeni yaseGolgotha lachithwa igazi. Haleluya, haleluya, mighty Jesus. Lachithwa igazi lakhe kuleya ntaba, intaba yathola umusa, yathola amandla, Jesus mighty Lord, yathola ubukhona bukaJehova, uqobo lukaJehova, haleluya, lehlele entabeni. Mighty Jesus, lithi izwi lakhe uma kuba mnyama esweni, izinto zinyakaza, kwavela eGolgotha ngenxa yalela gazi elikaKristu Jesu elachithwa ngenye imini many years ago, bazalwane. Kodwa namhlanje, blood of Jesus, it's never failed. Hallelujah. Blood of Jesus still keeps us strong even in difficult times. Uyasigcina, uyasihola, uMoya oyiNgcwele uyasithwala. Hallelujah, mighty Jesus, mighty Lord Jesus. Izwi lakhe, bazalwane, alipheli kithi, kithina, bazalwane, kalipheli. Ingaphakathi lwethu ligcwaliswe ngoMoya oyiNgcwele. Ingakho, bazalwane, noma kwehla isimo, ingakho, bazalwane, noma abanye badeda, kodwa bheka wena solusahlele, noma seliphelile ibandla, kodwa wena usanamathele amandla asegazini likaKristu Jesu, amandla akuKristu Jesu, amandla ohamba ngawo namhlanje, amandla kaKristu, ogazi lakhe lachithwa many years ago entabeni eGolgotha. Mighty Jesus, ingakho lo mlilo ovuthayo ngaphakathi kwakho, yebazalwane, umoya kaNkuluNkulu wehlele kuwena egameni likaJesu. Emuhle nasekuseni, bazalwane, siboshelwe eqinisweni lakhe, siboshelwe ekwazini imfihlakalo, siboshelwe, makholwa, eqinisweni likaJehova. Ingakho noma kunzima, kodwa bazalwane, siyabekezela, sibekezelela isimo, siyandlula, bazalwane, ngobuhlungu, ngoba iyodwa into esiyaziyo ukuthi kufanele kuphakanyiswe uSomandla, kufanele kubonakaliswe icebo lakhe, kufanele abonakale, bazalwane. Kodwa ukubonakala kwakho kufanele kube khona those who will be sacrifice of the Spirit of God to stand for the word of God. Ngiyamphakamisa ekuseni. Ngithi lapho indawo nendawo makakuthinta uMoya oyiNgcwele, akwamukelise amandla ekuseni. Yehlela mzalwane ekujuleni, yehla mzalwane wehlele ekujuleni, yehla mzalwane wehlele kuJehova ekuseni, yehlela emadolweni. Phakamisa igama lakhe, phakamisa yena yedwa, makabonakale kubantu bonke ukuthi lithi iBhayibheli yebazalwane labakhona igazi elilodwa linye lodwa elikaKristu Jesu, ukuze umuntu abuyelane noNkulunkulu, ngoba kwakungasafanele ukuthi sibizwe ngabantwana benkosi, kodwa kwabakhona indoda eyehla abazalwane, eyehliswa kuposition, eyakhafulelwa, eyayehliswa ku-image, haleluya, of a president, eyehliswa ku-image, haleluya, yoqobo likaJehova, ehla wabamncane, kodwa zange uJehova adele, haleluya, ngenxa yele mpilo yokuwe bazalwane, walangazelela ukuthi eyakho impilo ihlanzwe, eyakho impilo ikhanye, haleluya, kodwa wehla kabuhlungu, haleluya bazalwane, wanqaba ukuthi uchithwe igazi kunokuthi wena ube ngumoni, waqaba ukuthi uchizwe igazi lakhe egameni likaJesu. Ekuseni uyazendulela uMoya oyiNgcwele kuthi bonke abakholwela egameni likaJesu, yehlelani ekujuleni ey'nsukwini zokugcina, yehlelani kuJesu, celani amandla. Pray for the power of Jesus, pray for those who are not able, in the mighty name of Jesus. Makubonakala uMoya oyiNgcwele bazalwane. When we pray, we don't pray for ourselves, but we cover the world with the Spirit of God. Noma sekuthulile, kodwa usakhuluma umoya kaNkuluNkulu kubantwana bakhe abayojula ezwini lakhe ukuthi ngiyawusebenzisa wena to be a vessel of the world, hallelujah, to be a vessel of the government, mighty Jesus, to be the vessel of every neighbor, in the mighty name of Jesus. Kuse kubonakale amandla kaJehova. Funa abazalwane, you be the suffering like when Jesus suffered for you in the cross, egameni likaJesu. Ngiyambonga uNkulunkulu ekuseni akungwelise egameni elihle likaJesu. Baba, izwi lakho linamandla, ukhulume kahle ekuseni nabantwana bakho Baba, balizwile, bayalamukela, balamukela belizwa libuya kuwe Nkosi, liphuma kuwe uqobo lwakho Jehova. I bless them, Father Lord. I open their mind in the Spirit of the living God. I let you touch them, Jesus, in the mighty name of Jesus. Basize Nkosi yami ukuthi behlele ekujuleni ukuze bezwe wena, bangezwa mina Jehova. Ekuseni Baba, basibekele ngesandla sesulu egameni likaJesu. Baba, sibongile izwi lakho, sibonga umlilo Baba, sibonga ilangabi, sibonga ubukhona bakho, sibonga ukuba khona kule ndawo. You are present, Father Lord. I thank you, I bless your name in the mighty name of Jesus. Take your glory, Holy Jesus, in Jesus' name. Thank you, Lord. Amen and amen. Jesus, thank you, Lord.